Sibika udaba oluthi umphakathi ushise umuzi usola ugogo wakhona ngokuthakatha. Kamuva nje umphakathi usushise umuzi ngenxa yokuthi isakhamuzi esidala ugogo sisolwa ngokuthakatha endaweni. Lesi sigameko siphinde siveze izinselelo ey'khona ekubhekaneni ney'nsolo zomphakathi ey'hlobene nezinkolelo zokuthakatha. Sekuvamile-ke emphakathini ukubona amalungu enemicabango yokuthi ugogo uma esemdala ubangela izinkinga zokuthakatha. Ukuguga nokubukeka komzimba komuntu omdala kwesinye isikhathi kwenza abanye bakholelwe ukuthi ugogo uyingozi noma uyathakatha, ngisho noma kungelona iqiniso. Ezinye-ke izakhamuzi zibona zingalungelwa izinto empilweni yazo, ziyaye-ke zisole-ke ugogo suke ebukeka emubi njengokuthi uyathakatha. Kuthiwa-ke ontanga bakhe sebashona, yena uhlaliswe yini engafi? Kusho ukuthi uhlaliswe ukuthakatha. Izinsolo-ke ezinjalo zivame ukwenza ukungaboni ngasolinye nokwesaba emphakathini. Ukushiswa-ke kwemizi nokudala umonakalo omkhulu wezindlu nezimpahla zalabo-ke abasolwayo. Iziphathimandla zinxusa umphakathi ukuthi ungasebenzisi udlame noma izenzo zokuziphindiselela ngenxa yezinsolo ezingaqinisekisiwe ngoba bazobhekana nezinyathelo eziqinile zomthetho. Isambane News sibuye nazo sishisa.